ngiqhubeka ngisebenza ayisiyokwenza ke kwenzayo ngoba mina uJesu wami ngilandela imihla yonke. Ngicela uqhubeke ngesabatha uqale nje uqale ngesabatha ukuthi yini isabatha uchaza nje ngesabatha esinye isifundiso ke manje siyophuma ngo-12 nginesizathu chaza sheshe singaphindi alright uthi khaphu alright umzalwane usindiswa ngani ngokukholwa uJesu Kristu azalwe kabusha, right? Andungisiswa ngokukholwa. uAbrahama uyise wani wabakholwa wadela konke washiya ihlobo zakhe nemndeni yakhe but uNkulunkulu amprovide. Then sisikhulumile ngokukholwa nokudela konke ngithi now uJesu Kristu mayefika useyakubuyisela ukudela konke oqale kubani Abrahama ukudela konke. Now uNkulunkulu abantu wayefuna baphile ekuphumuleni kwakhe kwangena isono ngoAdam nangoEva base beqala abantu sebesebenza ngendlela yalelizwe yombuso walelizwe. uJesu wababuyisela ekuphumuleni. Then uJesu Kristu ukuphumula esingena kukho nsuku zonke. Ingakho ke thina inkosi yani inkosi yesabatha wayingasho usuku lwangomgqibelo wayesho ukuphumula emsebenzini yethu our choices njengaye. Yes, uJesu wayengaqashiwe kodwa wayesebenza umsebenzi wakuphi wasezulwini and umsebenzi wasezulwini ukwenza njani okuhle nsuku zonke. then uma usebenza umsebenzi wasezulwini usekuphumuleni awusaqeda umsebenzi wasezweni. uJesu wasibuyisela ke sabathini elipheleleyo. Ngakho kaMahebrew chapter 4 no chapter 3 ukusabasile labantu kaNkulunkulu ukuthi bangene ekuphumuleni. Asalikhuluma ngosuku langomgqibelo sikhuluma ngani usabatha lapha. So ukudela konke uJesu wayesebenza nini umsebenzi yakhe nase ngisho ukuphulukisa isikhathi esiningi wayesebenza ngaluphi usuku wayesebenza nsuku zonke kodwa kunamavesi avezwayo ukuthi okunye ukuphulukisa kwakuba ngesabatha. Uma ngabe beme accuse ukuthi uphilise ngesabatha bese uJesu imuphi kunene ethi inkomo yakhe mayiphosekeselena ngayo kwikhipha uma yomela ngayo kwiprocess. Kanti ngokwesabatha afanele uhambe ibanga lophositshe akufanele unyakaze because usuku lwani lokuphumula. Uyisabatha lona usuku lokukhonza usuku lwani ufuna ukuhlala ndawonye ekhaya lakho uphumule ungathinti lutho nje. Lesifuna ukupheka ngayizolo uze namhlanje udle nje kuphela. uNkulunkulu uyazi ukuthi umzimba udale kanjani ufuna urelax umzimba bangagula abantu bekhuliswa istress ukuthi kade bagcine ukuphumula. Usabatha lalenzelwe lokho lakhandela abantu ukuthi hayi ukuthi abantu bakhandela isabatha. Abantu bakhandela uNkulunkulu but isabatha lakhandela umuntu ukuthi limsize physically aphumule. But uJesu sibuyisileke sazongena ekuphumuleni kodwa siyasebenza umsebenzi kaNkulunkulu. Umsebenzi kaNkulunkulu umsebenzi basebani kodwa uyijoka elilula likaJesu Kristu ulula basebani ngoba sithwale thina sihamba ngomoya. Lokho engachaza makafusha uJesu afuwa esabatha wasebenza ngesabatha wathi inkosi esabatha. Abafundi bakhe bangena emasimini bavuna ngesabatha bahamba bayodla. abawudlanga uhlaza lo mbini hamba ube noma ngafezwe eBhayibhelini kodwa akulula ukudla umbili okuhlaza ngiyaqombisa obvious bawosa awungavumele ukuthi ubasa umlilo ngesabatha ngokomthetho wesabatha. umthetho wesabatha labo babegcina isabatha
babasola abafundi bakaJesu. Yebo. Babeligcina ngempela isabatha. Njalo. kodwa babeligcina beliphula futhi ngoba inkomo mase kuthinta yena inkomo lokuzila uJesu uyabaza athi uphile nawo bayakwazi ukukhipha inkomo ongavumelekile ngokomthetho kaMose ukuthi uyikhiphe ngesabatha wangafanele ukulusa umsebenzi. It's an occupation to be a shepherd for Israel, full-time occupation. Yes. So indaba yesabatha nje. Lokhu kudela konke kwazalwane ngicela ukuconclude ngalokho. Uma sithatha isinqumo sokudela konke silandela uJesu Kristu, uthe uJesu simlandele day by day. Sithwele isiphambano day by uthi manisathi namuhla siphumulile emsebenzini yethu. Nomsebenzi wezandla akuzuyiphelise mawuwenza. Angithi indaba ayisekho ngawe manje. Isengo Jesu Kristu. Lo msebenzi wenza ukushare nabantu bakaNkulunkulu is about Jesus Christ uthi laba umzimba kaKristu. Ngiyaseva. Seva abantu bakaNkulunkulu. You can do it even on Sunday, Saturday. Yes. Ngoba yabona manje ngesabatha noma iyasithatha kodwa mina isenokungidida ngifuna ngasho just nje ukubuza kunalapha baba ezweni lapha kulokhu ngasekujuleni kwalo la lithi khona oMary Magdalene kade bethi bayobheka uBaba uKristu kodwa before babesebenzisa ispice nama-perfume balinda kudlula imini yesabatha usuku kwakuyisabatha ngoba beligcina isabatha bese kuba kuphinde kube ukuthi emthethweni eyishumi amasabatha lawa ayephume ngoMose la kulo 10 commandments kuphinde kuba khona losuku uNkulunkulu alibeka nje kuqala umhlaba ukuthi uyigcine imini yesabatha ibengcwele ukuthi asigcine isabatha ibengcwele siphumule. Isiyangidida ukuthi angazi noma mina ngasa understand the interpretation ukuthi sisal observer that one day lela libekile ukuthi awunyakazi noma asinyakazi every day ngoba manje likhona la iTestament lo iTestament edala eqala izwi likaBaba liphinde libe khona la uKristu Jesu ubaba esefile ukuthi oMary manje bayikena kodwa balinda qala ngoba beligcina. Okay. Lelo suku ngithe ngihlala phansi ngathi asibheke kubani kuJesu. uJesu ngesabatha wayiphilisa abantu. Yeah. uJesu ngesabatha abafundi bakhe babekhe ikhwebu. Yes. uJesu ngesabatha wayehamba moving around. Yeah. Lokho kungavumelekile. Enye izinto uJesu abamkhaphela zona ababebambelele ngazo ukuthi si evidence ukuthi wayengaligcinisa abantu Jesu. Mawufunda nje iBhayibheli ukuthi wayengaligcinisa abantu okunye kwabo. Okunye babethi uyahlangalaza uNkulunkulu uzisho ukuthi uNkulunkulu kwakuyinhlamba ukuyidlanisa noNkulunkulu kumaJuda. So lezo zinto zombili uJesu okwaba isizathu ukuthi bayamkhaphela ngoba uJesu sebembone kahle ukuthi isabatha uyaliphula ngoba yena eyinkosi yesabatha. ukuba inkosi kusho ukuthi wenza noma yithi ungamele Imithetho iphuma kuwena. wenza into oyithandayo yonke. So uJesu awubawundiwe lo mthetho. uJesu angacompromise. uJesu washo into eyodwa athi mina ngiyinkosi yesabatha. Okay. Thina siwumzimba kabantu. uKristu Kusho ukuthi sinjani uJesu? Simunye. Uma uJesu eyinkosi nathi siyini? singamakhosi. Kusho ubani omkhulu thina nosuku. Yes. Okwesibili, usuku lwangesabatha umgqibelo lokhona. Sikwazi ngekhalende labezizwe lamaRoma. Now insuku sitwistiwe ekhalendeni. Zaphinda zaqhanjwa ngoNkulunkulu babesizwe. uSaturday usathuma uNkulunkulu okhonzwayo. eSaturday. eSunday uNkulunkulu welanga. Zonke lezi insuku zinamaqhubuzana ngisho Friday zinamaNkulunkulu uNkulunkulu Thixo. Mawubiza leli gama Monday ubiza uNkulunkulu uyaworship. Namhlanje uSabatha Monday uyaworship. Bakwenzile ukuthi bayifake lento kuwo wonke umhlaba so that igama loNkulunkulu wabo lizongasuka olimini lwabantu. Ingakho iBhayibheli ikhuluma ngosuku lokuqala lwani? Lweviki.
Siloqala uveke ngolimi lwami ezizwe Sunday. But amaJuda ayingakhulumi ngamagama ensuku. Ethi usuku lwengaki Loqala usuku lesikhombisa. Then usuku lesikhombisa azothi usuku lesabatha usuku lokuphumula. Then manje abantu bephumule sekulula baqala phansi babale futhi. Hayi ngiyakhumbula isiphumulo izolo. Namhlanje siqala usuku olusha. So amaJuda ayinekhalenda lawo elingasekho njengamanje. So uma uzobuyela emthethweni wamaJuda ufuna ukubuyise nani futhi nekhalenda lakhona. Because lo Saturday njengamanje akuselo usuku kaNkulunkulu. But usuku kaNkulunkulu sekubani manje? Today. Ama-Hebrew chapter 4 wasofunda. Unamuhla. Usuku kaNkulunkulu manje thina sisindiswe sidele konke. Unamuhla. Today. Oh, today. Usuku lokhonza uNkulunkulu today. Not Sabbath. Today. Verse 7. Chapter 4. Oh, verse 7, yeah. Yes. Hebrew 4 verse 7. Uyanquma futhi usuku oluthile oluthiwa namuhla. uNkulunkulu ongifuna ngesingisi ufuna ngesi therefore God again set a certain day uNkulunkulu uqobo oyethe uSaturday usuku lophumulo usenqomo olunyeke manje calling it Today. not Sabbath calling it Today. When a long time later he spoke through David as was said therefore today une capital letter to yabona today if you hear his voice do not harden your hearts right no chapter 3 verse 1 chapter 3 Chapter 3 verse 15. Verse 15. Okay. Yeah, madam. Yes, madam. Yes. Fonda. Okay, ngicela ukushintsha iversion isiZulu. As has just been said. As has just been said. Today, if you hear his voice, do not harden your hearts as you did in rebellion. Abantu indaba yesabatha yabashaya abazalwane. Then uNkulunkulu wayeseqamba olunye usuku lokuthi baphumule. Athi ay yazi ukuthi kushaya iSaturday abantu abasonile lokhu sister esilona. Sebelindele Ngiyaluzwa abantu bami ngilahlelwa abantu bami. Bathi uNkulunkulu sengiqamba olunye usuku. uNkulunkulu indlela zakhe phakemeke. Namhlanje ngiyashintsha ngithi yabona. Sekubani? Today. Namuhla. Ingakho ukuthi uJesu uthi nithabathe isiphambano senu Imihla ngemihla. Then wasithi inkathazo usuku yanele ini usuku. uJesu uyavumelana noBaba ukuthi kahle hle impilo yethu manje isingo namhlanje. Impilo yethu iphelele namhlanje. Awufunde lapho ngesilungu. Ubani Verse 7. 4. 4 verse 7. Awufunde lapho silonto. Hebrew chapter 4 verse 7 uthi so God sets another time for entering his rest, and that time is today. Kusho isiZulu esikhuluma esibeka kahle. Ngifunde isiZulu. Izulu sithi la. Uyanquma futhi. Awufunde isiZulu. Funda ngesiZulu. Okay. Onaso. Anginaso yes. Uthi uyanquma futhi usuku oluthile oluthiwa namuhla. Ngifuna nami lo right. Uphinde wanquma wabeka olunye usuku. Uyanquma futhi. Uyanquma futhi. Kusho ukuthi sengiyakhansela lo leya. Uyakhansela. Sengiqhuma futhi olunye usuku. Lolu sebizwa kuthiwa ubani? Namuhla. Futhi sihlale sisesabatheni asiphumi. Exactly. Ingakho uJesu uthi asidele Wow. konke ukuphumula kusho ukuphuma emsebenzini yakho yakho.
yakho bese ngingena embusweni kaNkulunkulu kuphelele sengenza umsebenzi kabani manje kaNkulunkulu uNkulunkulu yena umsebenza ngobani ngomoya engcwele masifunda abasekhona bokuqala chapter 6 no lesibili umthetho abokuqala chapter 6 verse 1 uzophawula lapho abasekhona bokuqala chapter 6 verse 1 Khuluma ngani? abesibili bazalwana besibili abasekhona besibili chapter 6 verse 1 Kepha thina esisebenza kanye naye siyanincenga ukuba ningawamukeleli ize umusa kaNkulunkulu. ngiyabonga baba thina esisebenza kunye Na nini khona manje namhlanje uNkulunkulu bazalwana uyasebenza babe ngiaccuse uJesu ngikhohlelwe incwadi mhlawumbe ukhona ngisheshe ngitholele ukuthi uthi uJesu ubaba wami uyasebenza kuze kubeka lo so ke nami nginjani nami ngiyasebenza babe ngiaccuse ngani lapho ngesabathi so kusho ukuthi uyabona ukuthi ukhiye manje wonke usekudeleni konke silandela uJesu emehla ngemihla so khaliswa ngemisebenzi yethu umbuzo uthi ngenzeni mina ngoba nangalisonto lesithi sikhonza ngalo sabanjwa amaRoma ukuthi sikhonze ngeSunday ingoba siqashile sefanele sokhathamela uNkulunkulu wawo ngeSunday sakhula thina saze emasontweni singasindiswa sithi usuku laNkulunkulu usuku lokuphumula babebuka abantu mawashi uniform yesikole ngelokuzana ngeSunday usuku lokuphumula namhlanje usuku lokuphumula ngokwamaJuda uSaturday usuku lweSabatha futhi lokho kuveza ukuthi ba uIsrael ngoba basabamba umthetho kaMose kuyaveza lokho kodwa ukuthi uIsrael ngaphela basenemusa ukuthi kambe khona into okuthiwa yini iSabatha and iSabatha uphawu lokubona ukuthi uIsrael wonke umuntu okhathalisa iSabatha okwazi ukuthi lo muntu lo uIsrael ngoba uNkulunkulu uphawu isigxivizo sokuthi isivumelana phakathi kwakhe noIsrael yeah khona uIsrael oseduze noIsrael oqhelile then thina sindisiwe manje sadela konke so Israel ohamba noKristu Jesu siphumula usuku but uIsrael ongakafinyeleli ekutheni uhambe noJesu emihla ngemihla uIsrael osaqhelile then ke bona ke basabanjwe isystem yalelizwe bese bethi sinusuku lokhonza then lokhu lokhonza iSaturday iSabatha umuntu eshisela iSabatha uSaturday uIsrael isiphithelo sikamoya so uthando siyaphela ukuzophikisa ngeSabatha uyaphila nje la okwazi ukuthi uIsrael lo iproof yalokho ukuthi ba uIsrael kwabeka isivumelwano kwashaya isigxivizo uNkulunkulu kubona uyifake kwiDNA yomuntu omnyama ukuthi uIsrael ufunda uExodus 31 verse 16 uExodus 31 verse 16 usho njalo uPaul eSabatha ngiyabonga kakhulu bazalwane sizokufunda uyawubhala nje bakufunde ekhaya okay awuvule akezivale ngalokho 81 verse 16 what in 45 Exodus 31 verse 16 akufunde akungicheckele mfana wami lapha wena ungavula Exodus ngicela ungicheckele isambulo 4 verse 2 ingicheckele igama elithi Jasper sengikhumbula verse 16 no 17 Exodus ngithi ngisho njalo Exodus 31 verse 16 and 17 uma ufuna ukubona uIsrael ngoba njalo manje asisazazi izona zaIsrael uma ufuna ukubona ukuthi ubani uIsrael bayeke laba abazenza amaJuda bengesibona uma umuntu omnyama uma ubona umuntu omnyama ekhuluma ngeSabatha uyazathi usibuyisele emuva emthethweni okwazi ukuthi uIsrael lo and ungamlwesi uJesu masethatha umzimba wakhe laba abakhonza iSabatha nango2 day namhlanje selihambile abantu abazosala abantu abazolwela bafele iSabatha Israel umuntu omnyama uzohlusha into azuyibona emhlabeni ilabo bhala ngabo esambulweni ke angifundisi ke izinto kanjalo ngithula imessage nje ngisachazela ngokwamanje kusungivulele chapter 4 verse 2 verse 3 ngithenga conclusion mfana wami igama elithi Jasper yes verse 3
Yes. And the one who sat there had the appearance of jasper. Yeah. Ubani? Okay. uNkulunkulu ma ebona uJohane ngombono ehlele ehlane somkhosi ezulwini uthiwa ufana nani? Ne jasper. Itshe lejasper. Itshe le precious stone jasper. Ufana nalo. Awulifune mfana mgogo. Nawe sisibani? Sizama. Yes. Mawunogugu lapha uvula itshe lejasper ngikhombisa. Injani? Google. Jasper. Stone. Jasper stone. Jasper stone, yes. Wakamguglisha. Wamthola njani? Ngathi libovana nje. Olimnyamana. Hayi ke leli. Oh man. Brown. Awushawu brown jasper. Brown jasper stone. uJohane mayebona uNkulunkulu ehlala somkhosi. Right? Injani leli? Okay. Beke into zasese wakho. Noma duze kwakho. Awulokoza awuzoba. Leli bonalo into right leli. All right? Zoom up. Okay. Yabona? Buka isikhumba sakho ubukele litshe. Okay. Yaxolisa mawami. Ayivela. Injani leli? This is not Google. uNkulunkulu ke. uJohane ubonisa ubuso bukaNkulunkulu. Ufana nani bazalwane? Ne jasper. Letshe Jasper. Nanku umbala uJohane ayiwazi. Umama ushila athi umuntu omnyama kanjani? Ubushwe ngani? Ngenhlabathi. Inhlabathi. Kodwa siyapolitiki. It is one. Nakuthanda izinto ezifihlile. Fana nami Namhlanje khona abantu abangafuni iBhayibheli ngoba abelungu badlala ngabantu. Khombisa abazalwane. uSathane uvezwe emnyama, uJesu uvezwe umlungu. uJesu was black as me. Zoshawa abantu ema. Isambulu chapter 4 verse 2. uJesu wayemnyama mama. Ingakho uma bebaleka eKhenani eJerusalem esewumntwana abazali bakhe babalala kuphi bawucasha kuphi abanjani abantu baseAfrika Omnyama. Hayi laba manje sebemixile laba manje ama-Egyptians namhlanje sengenye into bathi babe emnyama. ukuthi baba ithina Israel ngoba thina senza lezi zinto lezi inkosi Jesu wasesingazenzi thina sikhonza lamadlozi lawa inkosi Jesu singakhozi kodwa belungu bakho banawo Wakhuluma nathi. bayakwenza laba ney'thwalo Sawakhoza amadlozi. Into yamadlozi ikhona eBhayibhelini. Sasikhuziwe su-Israel kodwa saqhubeka sayenza. isithwalo nje siqhamuka nabo bayakwenza Asikho namhlanje ke asikho ukukhuluma ngo-Israel namhlanje kodwa bengifuna uveze isithombe ethi yabona iJasper stone. Siyabonga bazalwane. Angotholela ngayo namhlanje. Ngamba nenkosi, ngamba nenkosi. Mokola mlazana. Ingazana. Kushenza. Sibongeleke sisi. Just ngicele. Bazalwane ake sinamhlanje ke siyabonga. Asithandaze isibonga. Kuthiwa ngithi bebehlezi naye kanje. Sisiyethemba.